successful esigodi. Oh yebo. So insizwa ucela zimnike kudala siyazi before nje singene kule CD yakho ozengayo nje namhlanje le ofudumeza okuyi CD esingakhe ofudumeza ofudumeza mangaphosisi S13 yeah ucela zimnike asiqale kumuzwa njengamanje dala ucela zimnike sizwa ukuthi ke ucela zimnike uphi lo cela wakho umbizese lapha ngalezi akhadi ucela zimnike usukaphi awuzilandise ngokucela zimnike usukaphi kusuka nje kwakhe emculweni ucela zimnike usukaphi mfowethu ayi isekukudala mfowethu ngikhona la kule ndima yeah mangaphosisi ngiqale ngabo 96 yeah album yami nje impela yokuqala ngathi eka 96 yebo kodwa ngiqale ukuvelela ngo2003 ngale yayithi safa inyama yembuzi zabantu mina mangikhumbula kahle ngikhumbula ukwasebenza nama SAP kwi-album eyayithungisi 2005 mangabe ngaphaza kusho ukuthi nje esaqala ama SAP aqale nami from esathi intandane 2002 yes niqala kanjani nihlangana kanjani ukuhlangana kwenu ngama SAP nisinse ngama SAP kusho ukuthi mina ungadibana nalensizwa yakwamgube yes edudu la nje yona yayikathi ijayivela elinye iqembu okuthiwa abaduki yes mina ngenza ocela zimnike yes ngase ngimbona ukuthi unali ikhono noma ngakaze ngimuzwe ekuculeni kodwa ekujayi ngoba ejayiva kwakuyi igroup leyo ye band like iSo Brothers oh yeah so ngambona ukuthi hayi okwengimthathe lo muntu ngimzame ngoba ngifuna ukwenza into ehlukile ocela zimnike ngingalidi ocela zimnike ngilide kuma SAP yeah ngase ngithi akalide la kuma SAP oh yeah ngase ngithatha isiginci mina ngakhalisa isiginci kwaphuma le yanto le yama wasuyahosha emva kwalapho hayi emva kwalapho ngase ngithi wendoda ngoba umuzi phela mawusumkhulu kufanele ukuthi insizwa nensizwa iphuma umuzi wayo awuqhubeke nalomuzi yeah bese kusala phela umagcina ngabe ngimagcina sala uyabona yeah kwaba yileyo nto ukuphuma kwakhe uphuma ke uze uphuma nje usuyimela ke njengocela njengamanje khona elinye mhlawumbe amanye amaqembu osebenza ngawo ukuthi mhlawumbe njengoba ngocela khona elinye mhlawumbe elinye iqembu olokwane obuye uyiviza ngalo mhlawumbe noma njengamanje usesawucela nje yeah likhona iqembu engwe ngalikhipha mhlawumbe ngize ngakhipha ama albums abawu 3 abafana abawucela yes wakuyimina labo kukhona abafana abangaphansi kwami okuthiwa amajaji yes kuzoba ile abaphume nje lisho kuthiwa abavikeli nabo baphephe mina futhi wenza kanjani ukuthi ngoba selokhu usho nje ukuthi usuke cishe ngabo 96 wenza kanjani ukuthi ugcine igama lakho lokhu limile emculweni ungashabalala ungathuleki nje kuthiwe bapho cela sewashona phi ngocela wenza kanjani wena wedwa ngoba siyabaza abanye bakhipha manje ama CD ngonyaka ozaka asekho umuntu manje eminyakeni ukuthi umuntu akasekho wena wenza kanjani ukuzigcina ukhona emculweni uthando mfowethu ngasho ukuthi into mangabe uyithanda ungezanga ngenhloso ethile ngoba isikhathi esiningi la emculweni ungezi ngoba ujahe imali ifanele ikuthole ngendlela abaningi baye bethi uma ukhipha i-album yokuqala etshela ukuthi sezoba umillionaire bese kungenzeki lokho akade ecabanga bese egcina ke esehoshini nenze kanjani noma mhlambe uyayufile kanjani uma ubona izinkunzi zonke zibiziwe bese wena ungazibone mhlawumbe kuyipost noma ungatholanga ucingo lokubizayo ngikubuze lokhu ngengabona enye yama-post cishe bekathi ku-Facebook abanye baye bangena bathi yebo inkunzi iphelele but kushoda inkunzi eyi-1 uphucela cishe ngithi lo mcimbi se-Richards Bay mangabe ngabazana cishe se-Richards Bay angazulini kodwa ngathi se-Richards Bay impela lo mcimbi impela mfowethu washo khona mfowethu isikhathi esiningi labantu abenza imicimbi mfowethu banakho lokho ukuthi bekhethe nje abantu ungazi ukuthi kungani kodwa ke angeke lapho ngigcile ukuthi kungani yebo bana wazi yebo kodwa ke sisakulungisa lokho kuzolunga khona asingene ku-CD yakho le ozosithulela yona njengamanje emsakazweni uMkhondo FM usuka ekhaya njengamanje uzosithulela i-CD yakho sikoti sangakithi esifuleni phansi sibamba sikoti sangakithi emthaleni uxolo yekani ukulwa kungaze kufa abantu umuntu oyedwa gana umkhathi
ngempi akafe wacela zimne ngalesikhathi sanamhlanje bathi hayi buke ngewindi mfana kusenani ngoba ubonile kulungile ke kodwa noma uyibone ngewindi wemva mjani kulungile kodwa mva mjani akusenani asikhulume nge-CD yakho i-CD yakho lengesingakhi le CD yakho oyikhiphile njengamanje iney'ngoma ey'ngakhi futhi ina ingoma ezu-15 ya ingesingakhi es-15 futhi inengoma ezu-15 ngesi-15 futhi es-15 futhi usebenzisane nobani ukuphumelela kwale CD yakho usebenzisane nobani uma ngabe nje ukuze nje iphumelele ibe yilento eyiyona njengamanje la ngisebenze nenye insizwa abathi uMaphutha eyayisebenza nabafana besigodi nje kudala khona iqembu okuthiwa abafana besigodi iyona engidlalela inkositini bese kuzoba uthuthukana umfokazi uma ngidlalela ibasket yibo laba engihlanganisa nabo njobe kumeba ilento khuluma nami cela njengoba kulesikhathi sanamhlanje sibona kumaskandi izimpi zikhona kuyaliwa kwenziwa lokhu yana lokhu nithini na njengabaculi because kudala nikhona endimeni zomculo kudala nikhona njengoba usho ukuthi from 1996 kukhona abanye abakhona njengamanje endimeni zomculo abangakabikho ngaleso sikhathi leso nina kudala nikhona endimeni zomculo kudala nifike emaqenjini kwenzeka izinto niqhubeke niyimele nina ngokwenu nithini emaqenjini nithini kubalandeli bakamaskandi ngoba nikulomculo kamaskandi kudala futhi niyibambile la mfowethu kuyisihlava esibi lokho ngoba ngempela uma sithi siyabheka igenge lena entsha eqhamuka nalokho futhi angeke mina ngempela ngikuphakamise ukuthi into eright le ngoba into engathi nje mina ngiyayikhuza yiyo kubafowethu amagama anohlevani komunye umuntu ukuthi no awolwehlulaka noma ngabe kuthiwa uyabona ukuthi mhlawumbe ubani ukuthi utheni awuke wena wehle awushaya nje ingoma angiboni ukuthi uyabona mfowethu mina nginama gold disc angaze kodwa ngibe nomuntu okuthiwa ngilwa nje naye nginama gold disc mina maningi kusokwa ngishaya umhlaba iyashaya iplatinum le kweza amanqindi nginama gold disc kodwa uthule akunamuntu engithi ngilwa naye ubani kanjani ma unenkinga mabe insizwa inenkinga funa uyiqonda nje ukuthi mfowethu angiyithandi lento singambona yini ucela ngelinye ilanga ekhipha iCD nokhuzane negcoka melisha uAli umjikijelo oyedwa phakathi kwabo singambona yini ngelinye ilanga ucela zimnike ekhipha iCD mfowethu mina anginanca muntu wonke umculi nje okhona kulaba nje obabalaya akekho umuntu engathi nginenqana ngoba njengale nje ngipicture ikhona enye ingoma nje ngifitshale kuye uZanef ngiyabona impela khona uZanef cishe zu2 mangabe zu2 impela ngisazoqhubeka ke nokukhuluma futhi nokuzama lokhu ushumayela ivangeli kumaskandi lo ngishumayela nje ivangeli iCD lakho mhlawumbe iCD lakho ngiqolisa ukubamba iCD lakho linezitolo ezikhethekile etholakala kuzona noma mfowethu kuzo zonke nje izitolo lezi nje ethengisa umculo lo wesintu iyatholakala noma ngeke ngiyibize ngamagama kodwa nje ezitolo nje iyatholakala lesi ungayibiza ngoba senzithi bakwazi ukuthi bambe bawuthenga lo umculo wakho ngoba okay iDakota uyayithola eJet Music uyayithola nakwezinye ke nje izitolo kulezi nje ethengisa umusic wethu kukhona laba bantu mfoka mtshali ngoba ngikubuza lokho ngoba abantu mhlawumbe kwenzeka ukuthi omunye umuntu usefuna ukulithenga iCD kodwa bese banano nembeza ukuthi angikwazi ukulithenga mhlawumbe ayitshela ukuthi liwumdambu uyabona labantu abasuke bephethe ama original badlala ibhika nje lapha so mhlawumbe uvuka nje uyenza nje umsidi phela edolobheni kuvalile kuvala ucela kodwa manje uyabona ukuthi akusikho phela esitolo uwaphethile umuntu ama CD wena uthini wena ubavumelekile ukwathenga kulabo bantu labo basephethe ama original bodayisa abavumelekile sidalo labo bantu bamaqola labo bantu ngibathatha mina njengamasela awatshontsha umculo wethu uhulumeni wakithi impela bengathanda mina angenelele kulento futhi kudala lento siyishumayela ingoba uyazi futhi mangabe ubeke itafula lama CD awumkhopho ngala kungani pho ukuboshwe labantu mangabe ungabeka insango ngapha eceleni kuzoboshwa lo wensango kuyekwe lo bayifana labantu futhi ungcono lo ngoba lo into ayitshalile lapha yebo akadlanga amandla umuntu la kufanele ngakuboshwa lo odla amandla abanye abantu njalo kudayisa ngamanana phansi into angayazi nokuthi yenziwe kanjani futhi uma ungena nje studio
uyahlukana no 20,000 Yeah. ungakenzi lutho